Niyahlukana or niliseni Yeka lo muntu lo awumyeke. ufuna umkhulumela? Hayi ukhulumela uBrian. Usuyenzile ukhatheleni. Yebo sisi yazini alo sisi yazini ne ucitha isikhathi sami mngani wami kunini yazi umngani wami uyakuthanda ngenhliziyo wena udlala ngaye nje into yenzayo hayi ufuna why uyinto yenzayo Nge-weekend benginawe enihambani yakomama namhlanje mina hey wena manje namhlanje uyisibhewile. mina ngisipewini namhlanje besenzani nge-weekend yeah Hello utro hayi yazini ne tropilo udoti wonke lo ulona udoti wonke lo Awudoti. into esiyibonayo kumuntu umnikeza inhliziyo yakho umuntu awenze so Umdrobhe odrobhile already. udrobhile funa uthini-ke into efana nale wenza njani Ufila kanjani? I'm so angazi nokuthi kumele ngithini but nje ngendlela okwenzeka ngakhona manje kahle kahle nalo suku labantu besifazane kahle kahle funa abe ngaba lukho mina bengikhipha imali zami uyahamba bayo celebrate abayohlangana bayomama namhlanje mina ngisipewile Do you still believe in love? Do you still think there are women out there who can? I don't think so abafudlale ngayo emva kwesikhathi entweni efana nale isikhathi esingakanani lesi benginaso nalo muntu namhlanje ngibiza ngisipewile Yeah, kuyo yonke into ubuza uthaba to say umuntu is a spare wheel. what is that It's very wrong. yeah It's very wrong. It's very wrong.